Ya, mbukela imasuza lowo mkenenezo usukhalela phansi, ukhala kamnandi. Akusuyazi ukuthi-ke ayi kusho ukuthi ihora lesithupha impela selishayile, i-ekhaya jikelele isifike qathatha. Mbukeli, sawubona mbukeli wethu esimthandayo, usethemba ulale kahle, uvuka kahle namanje ekuseni, yonke into ilungile, iy'khaftini seyihlangene, uyabhala i-exam namhlanje, ubufundile yini or ube-cross-nighter? Sikufisela sengazuthi ke ningabhala kahle, ababhala kahle, abaya emsebenzini-ke bahambe kahle ukuya emsebenzini mase kufika isikhathi sokuhamba, kanjalo nje-ke nabahlalayo ekhaya bahlale banethezeke, bayekele thina ukuthi-ke siniphathele izindaba ezimnandi ey'sematheni njengenjwayelo, ezemidlalo, isimo sezulu, kanjalo-ke bakhona phela ney'vakashi ezisivakashelayo lapha ekhaya jikelele. Igama lami nguNoxolo uMamtshali wakwaMwali, kanti-ke sekusile ekuseni sesizokwenza-ke lokho esidume ngakho. Angihambi ngedwa-ke, ngihamba noMadlongothi. Yebo. Ukholosa kaLubisi. Count two. Umazondwa ngey'nto zakhe. Ah! Yabona ukuthi ngiyakwazi. Hayi, masibulise mbukeli apha ngolwesithathu. Kaloku namhlanje mbukeli siza kuwe ngqo kumagumbi ethu osasazo apha e-Auckland Park kumhla wama-22 kule eyenkanga. Ubomi abumanga, siwa sivuka sizivuthulule wena mbukeli, nawe wena ohlukumezekayo apha ekhaya, mhlawumbi ohlukunyezwa ngumalume, ngumakazi, ngudabawo nakwezinye nje indawo. Ndiyafuna uxelela mbukeli into yokubana unganikezeli, ngoba esiXhoseni sithi uqabela umduka kanti uyawugodusa. Xa sijonga ke kuvimba wethu wanamhlanje, umphokoqo onexhala masabekwe elangeni, mazikhale mbukeli. Ngoko ke hlala nathi phaa ku-SABC Lehae naphaa ku-SABC Plus. Njengoko tshilo ndim Ukholosa kaLubisi uMadlongothi, masijonge eziphala phambili. Spacing 21.4 million rand to now almost 48 billion rand. Ivulwe ngokusesikweni inkqubo yokufakwa kwezicelo zemali sisibonelelo kumaziko emfundo ephakamileyo zonyaka ozayo u-2024 phantsi kweziko i-NSFAS. You can't make such allegations, investigate them for more than 5 years, bring me to court, wake me up at 6 o'clock in the morning, more than 12 months later you're not ready. Lichithiwe ohlwini lwamacala icala ebelibhekene nowesikhulu esiphezulu e-Eskom uMatshela Gogo kanye nalabo abesolwa nabo. Thembakazi, Themba kaMazizi Nonzotho, lona nguNosifikani uManzotho, ubukele ekhaya jikelele apho ufumana indaba ezemidlalo nezenkcubeko kanye nezamaciko afana nami. Hlala ubukele ngolomvulo uyotsho ngolwesihlanu. Umphathiswa wemfundo ephakamileyo noqeqesho uyivule ngokusesikweni inkqubo yokufakwa kwezicelo zemali sibonelelo kumaziko emfundo ephakamileyo zonyaka ozayo u-2024 phantsi kweziko i-NSFAS. Ethetha noonondaba ukwakhumbuze ngenkqubo elandelwayo ukufaka isicelo semali nkxaso kubafundi ekufaneleke bafake izicelo. Since 1991, NSFAS funding has grown from dispersing 21.4 million rands to now almost 48 billion rands to fund children of the working class and the poor seeking to further their studies in public universities and our TVET colleges. Bangaphaya kwesigidi abafundi ekulindeleke baxhamle kulo mali kwimali nkxaso phantsi kwe-NSFAS. Umphathiswa wondlale inkqubo elindelekileyo kumfundi ngamnye ukufaka isicelo semali nkxaso equka abo bakhubazekileyo. If you are a student with a disability, you are not limited to 350 to be coming from a family that's earning up to 350,000, but family can earn up to 600,000 in order to be able to cater better for students with disabilities. I therefore urge all applicants to provide accurate parental information when applying, so that when validations occur with Home Affairs, students can be funded timeously. NSFAS will reject or request additional supporting documentation where validations with third parties have failed. Umphathiswa uzikhabile izinyanzeliso zeqonga labafundi i-Student Forum for Service Delivery nebambe imigushuzo zayagqithisa uxwebhu lwezinyanzeliso kwiiofisi zesebe lezemfundo ephakamileyo ePitoli. Eli qonga linyanzelisa ukuba imali yesibonelelo sabafundi inikwe amaziko emfundo ibe ngawo ayinika abafundi. We do not intend to go back to giving money to institutions to then decide who gets funded. None whatsoever. We undertook a forensic investigation some years ago, and we found that there was just a lot of corruption. That's why we decided on a student funding model. Inkqubo yokufaka izicelo zemali kubafundi iza kuvuleleka kwezinyanga zimbini ezizayo. Umhla wokugqibela wokufaka izicelo ngumhla wama-31 ngoJanuwari ka-2024. Ukanti ukuba zithe zakhatywa izicelo zabafundi abaqalayo ukufaka izicelo zenkxaso bavumelekile ukuba bafake isibheno. Obebhala kwiindaba ze-SABC ndinguNdimphiwe Gift Nongqotho. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi kumele izinhlelo zemfundo zigxiliswe endleleni abantu basezwenikazi i-Afrika abaphila nababona ngayo izinto. Ukusho lokhu-ke engqungqutheleni i-Africa Regional Conference nobekuyingqungquthela yeshumi bibanjelwe eGoli. We must challenge colonial theories and practices to build resilient education systems that are centered on African perspectives and experiences. This requires a shift from a Eurocentric worldview to embrace a more diverse and inclusive perspective. We must acknowledge and value the knowledge systems of all peoples and integrate them into our curricula and knowledge selection processes. Liguzulwe kumqulu wamatyala ityala lorhwaphilizo nobuqhophololo lalowo wayeyingqonyela ebambeleyo yenkampani enkinkisha umbane uEskom uMatshela Koko kunye nabanye abarhanelwa abali-18 kwinkundla ekhethelekileyo yamatyala aphethelene nezoshishino yaseMiddelburg kwiphondo laseMpumalanga. Umantyitye ebechophele eli tyala uStanley Jacobs uthe lide lixesha limane limiswa eli tyala, watsho ke esikhaba nesicelo sokuphinda limiselwe kwakhona. UJacobs ke ubambe uphando lokuba limiswe na okanye liguzulwe kumqulu wamatyala enkundla kusini na elityala. Kutyholwa ke ukuba la matyala enzeka ngonyaka ka-2015 ngelixa ke kwakusakhiwa iKusile Power Station. Abarhanelwa ke baye babanjwa ngo-Okthobha kanyaka ka-2022. Ityala elibandakanya lowo wayesakuxhuzula imikhala kwinkampani yakwa-Eskom uMatsela Koko, inkosikazi yakhe, iintombi zakhe ezimbini kunye nabanye. Abetshutshisi bacele iinyanga ezine ukwenza uphando olunzulu ngenxa yobuzaza beli tyala. Kodwa nangona kunjalo, umantyi ukubona njengenkcitha-xesha ukumiswa kweli tyala. I find that an application by the state to further investigate this matter is refused. Ubegcwele imigcobo nemivuyo lokaKoko ekwatyhola inkundla ngolwaphulo-mthetho oluphathelene nentiyo. Uqhube ngelithi usapho lwakhe luxhatshaziwe kuyo yonke le nkqubo. The National Prosecuting Authority is doing South Africans a big disservice. You can't make such allegations, investigate them for more than 5 years, bring me to court, wake me up at 6 o'clock in the morning. More than 12 months later, you're not ready to give me to go to trial. Ukoko ukwatyhole igunya abantu lezotshutshiso ngokusetyenziswa kwaye umentla esithi yena akangonqevu kwaye umsulwa njengengelosi. I-NPA ithi iyadanisa ke noko le yokuguzulwa kweli tyala kumqulu wenkundla. What will happen now moving forward is that we are going to go through all the information that was stated to court that we needed time to peruse to make sure we finalize those reports that we said had been completed that just needed a bit of tweaking, finalization. Iqwele ngelithi uphando sele lusondele emaphethelweni kwaye eli tyala liya kuphinda libuyiselwe enkundleni kungentsuku zatywala. Inyunyana yamaphoyisa iPolice and Prison Civil Rights iPOPCRU iphakamise ukuthi inkantolo igixabeze ngeyigwebe eziqinile labo ababulala amaphoyisa baphinde bagwetshelwe nokuvukela umbuso. IPOPCRU ikusho lokhu nje ziyanda igameko zokubulawa kwamaphoyisa kuleli zwe. Amalungu enyunyana yamaphoyisa iPOPCRU ezwakalisa ilaka lawo ngokwanda kwezigameko zokubulawa kwabakasidlodlo aqhinqe phambi kwenkantolo yaseMgungundlovu. lapho bekuvele khona abasolwa ababili ngokubulala uwarrant officer uMfundo Khumalo owadutshelwa ekwakhe ngonyaka odlule. Banxuswe ukuba enganikwa ibheyili. Futhi sithi-ke akube khona ukushintshwa komthetho ukuthi umuntu obulele iphoyisa angachajwa ngemeda nje kuphela ngokuthi uchajwe ngokuthi uyabulele, kodwa akachajwe ngokuthi uvukele umbuso, ngoba kuwukuvukela umbuso lokho. Inyunyane iphakamise ukuthi ikwazi ukuyivikela ngezibhamu zomsebenzi. Nathi uma kuwukuthi sizohlaselwa, nathi asisebenzise amathuluzi ethu. Olunye udaba lokubulawa kwephoyisa olwenzeke ngesonto eledlule lapho uSayitsheni Thabani Gwalo socongwe khona ngemuva kwengxabano nomlisa Mumbe emgwaqweni eMgungundlovu. Ukuthi kuphi lokho kungaka ubhuti wethu akwenzile ukuthi azadeserve ukuthi enziwe into enje, ukuthi yena ngoba kade etheni kuyena ukuthi usengazambulale ngazuthi isilwane ebesingakudeserve ukuphila. Kwesinye isigameko sokusocongwa kwephoyisa esikaSayitsheni Riyad Adams obulewe yigebengu ebeyiphanga izitolo zobucwebe ePavilion eThekwini. Akaboshwa muntu kuleso sigameko. Eyindabeni ze-SABC nginguVusi Khumalo eMgungundlovu. Owayesakuba ngumongikazi kwiphondo laseLimpopo uthi uyangcungcutheka emva kokwenziwa utyando olungahambanga ngendlela kwisibhedlele sasePhiladelphia eDennilton. Lo wasetyhini ke uthi olu qhaqho yayilelokukhupha isibeleko, kodwa ngoku lumshiye namathumbu onakeleyo. Uthi ke olu tyando lumbangele ukuba angabisakwazi nokubuyela emsebenzini njengomongikazi kwakwesi sibhedlele wayetyandwe kuso. Isibhedlele iPhiladelphia sisibhedlele esisetyenziswa ngamawakawaka abahlali abadinga uncedo lwezempilo. Omnye wabo ngowayesakuba ngumongikazi kwesi sibhedlele. Lo wasetyhini oneminyaka engama-41 uthatshabalela amaphupha akhe ukuba nempilo eyiyo emva kokuba oogqirha bemshiye namathumbu anemingxuma. During that operation, there was a mistreatment whereby my intestines were cut, the small bowel and the sigmoid colon. Then, after 3 days, that's when the wound gaped. Elinenekazi lithi lenziwe uqhaqho amatyeli aliqela ukuzama ukulungisa le ngxaki. Elibhinqa lithi iimpazamo ezenziwe ngogqirha zikhokhelele ekubeni asokole ukusebenzisa imilenze yakhe ngamanye amaxesha. I lost some sensory functions on my lower limbs because now my toes are contracting. I can't do this anymore. Nangona elinenekazi lisaqhubeka nokuphila nezivubeko zolutyando, isebe lezempilo lithi liyenyuka izinga leziganeko ezikumila nje neziphelela enkundleni. 2018-2019, the bill was at around 8 million. So now at 2022-2023, it's roughly at 63 million, of which is a lot of money. Lo wasetyhini waseLimpopo umentla esithi oogqirha abamtyandileyo abawulungelanga lo msebenzi, kwaye isebe lezempilo liyanqwala nalo ngelithi akulandelwanga iinkqubo ezizizo mhla kuqeshwa oogqirha. Urhulumente waseJamani kunye neNelson Mandela Museum utyikitye isivumelwano sokuqondana esijolise eqiniseni ubudlelwane nentsebenziswano. Sekukudala ke iJamani isebenzisana nale museum kangangokuba ke le museum iqhubela inkampu yayo yolutsha yehlabathi khona pha eJamani, apho ke ulutsha lweliphondo luthunyelwa kwilizwe laseJamani lufunde ngembali yela lizwe. Imbali nomzila katata uNelson Mandela ongasekhoyo iyaqhubeka ngokubeka ilizwe loMzantsi Afrika kumdla wamazwe ehlabathi. Njengoko imuseum katata uNelson Mandela nayo izoba yinxalenye yokuziswa kweenkqubo zophuhliso phakathi kwala mazwe mabini. Well, we have a very strong and intensive collaboration between our two countries, between South Africa and Germany, in many areas. One area is, for instance, the area of energy, to help to solve the energy crisis by bringing in new sources of energy to the grid. I-Nelson Mandela Museum ithi yonwabile ngokuba kubekho le ntsebenziswano nelizwe lamaJemeni. Sifuna abantu abangomama babe nokufumana amathuba, baxhaswe ekwenzeni ezo zinto zinjalo. Ulutsha nalo siyafuna okokuba libe nokwazi ukufumana ubuchwepheshe. Amatshantliziyo athi afuna ukubona le ntsebenziswano iphakamisa ikwakha ngobutsha iphondo laseMpuma Koloni. Collaboration between Germany and South Africa should center around big programs for reconstruction and development. Usapho lakaMandela luthi lufuna ukubona kuveliswa iinkokheli ezintsha khona kuze ibonakale indima eyadlalwa ziinkokheli eziphuma izandla eAfrika. Into yokuba sibe neenkokheli ayifunekanga nje iphele kotatomkhulu, kootata uWalter, kootata uMbeki, ootata uOliver Tambo. Ukuze siye phambili funeka sibe neenkokheli esizikwazi ukuziqeqesha namhlanje. Ndinkululeko Nyembezi, weendaba ze-SABC eMthatha. Siphinde sikwamukele mbukeli ekhaya jikelele, sibonga kakhulu ngokusuhlanganyele kanye nathi namhlanje ekuseni. Izwe i-Israel silihoxisile inxusa layo elizinze kulelizwe, kanti-ke ne-Israel nayo alisekho-ke inxusa laseNingizimu Afrika. Lokhu kwenzeka nje-ke mbukeli ngoba iqhubeka inxushunxushu laphaya kwa-Israel. INingizimu Afrika-ke seyaphumela obala yakugxeka lokhu ukuhlaselwa-ke kwePalestina, njengoba phela ifuna nokuthi kuboshwe undunankulu wakwa-Israel uBenjamin Netanyahu. Ingabe mbukeli kusho ukuthini-ke ukuhoxiswa kwamanxusa alamazwe womabili, nanokuthi lesi sinyathelo sibekaphi-ke ubudlelwane balwamazwe womabili? Ukuthola iy'mpendulo zalokhu sixhumana-ke ngohlelo lweZoom, sixhumana nongoti weyithinta-ke ezobudlelwane namazwe omhlaba uDokotela uVusumuzi Sibanda we-Africa Diaspora. Asikubingelele Dr. Vusumuzi, sikwamukele lapha ohlelweni ekhaya jikelele, sibonge kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje ekuseni. Ngiyabonga nami ngibingelele nakubalaleli nakini. Doctor, ingabe kusho ukuthini-ke ukuhoxiswa kwamanxusa lamazwe omabili, ngoba phela alisekho inxusa lakulelizwe le kwa-Israel, kanti kanjalo-ke nelakwa-Israel selihoxisiwe lapha eNingizimu Afrika? Kusho khona ukuthi ubudlelwano phakathi kwe-South Africa ne-Israel abusekho buhle. Siyazi ukuthi ubudlelwano lobu busuka kude kakhulu, kusukisela ngo-1950 no-60 lapho i-Israel yaqala khona ukusekela izwe le-South Africa, ikakhulukazi abantu abamnyama, igxeka umbuso okade ukhona eSouth Africa owapartheid ngaleso sikhathi. Kanti siyazi njalo ukuthi nobudlelwano bokuthengiselana bebuthanda ukuba bukhulu kakhulu, especially kwindaba okwembiwayo phakathi kweSouth Africa neIsrael, kanye nokulungiswa kwamanzi asuka olwandle anetswayi, okukhulunywe kakhulu ngesikhathi iCape Town isiba nenkinga yamanzi. Kutsho khona ukuthi lo budlelwano phakathi kwalamazwe amabili sobuphelile ke manje. Manje singasho nje sithi cha, lamazwe womabili iNingizimu Afrika kanjalo neIsrael abasathelelana amanzi. Ngempela sisho lokho ukuthi hayi cha, abasathelelana amanzi. Kanjalo siyazi ukuthi kusho khona lokho ukuthi emehlweni abantu abaningi bazobuka ukuthi isenzo se-South Africa ekugxekeni nasekuhambeni enkantolo ye-ICC, kanti ingazange ikhethe ukuthi mhlawumbe ibike okufanayo ngeRussia, kusho khona ukuthi mhlawumbe iSouth Africa ingathi inobandlululo endleleni mhlawumbe edlelana nayo namazwe athile alapha emhlabeni. Manje Dr. Vusi, njengoba nje ubalula udaba lokuthi ubudlelwane beNingizimu Afrika ngaphambi kwalokhu bebukade bubuhle kusetshenziswana, njengoba nawe ubalula udaba lokuthi bake basiza laphana enkingeni yaseKapa ngesikhathi-ke kwentuleka amanzi. Manje kusho ukuthi mhlawumpe kwezomnotho ingathinteka iNingizimu Afrika, nanokuthi kuzoyichaphazela kanjani nje iNingizimu Afrika ukuthi ayisenabo ubudlelwano ne-Israel? Yiziphi mhlawumpe izinto esingayibona sesiyintula ngenxa yokuthi asahoshelani kahle amanzi nezwe laka-Israel? Kusho khona lokho ukuthi kwindaba zokuthengiselana, ngoba kubukeka ukuthi iSouth Africa ibe nenzuzo edlula laphana u101 million nje kulezi esingathi ngama minerals ngesilungu ngabo 2021, okusho ukuthi bekuyikuthola ngemva kokudayiselana neIsrael, okusho ukuthi kuningi ebesikudayisela iIsrael njalo ebesikuthola kulobo budlelwane okungeke kusaba khona kwiSouth Africa ukusuka lapha kusiya phambili. Kanti njengoba bengiye ngasho phambilini ukuthi eyinye yezinkinga ezinkulu umhlaba obhekane nazo uba yinkinga yokuthola amanzi. Kanti ke siyazi ukuthi kusukisela ngesikhathi kusiba no 0 days eKapa ngendaba yamanzi, kuye kwaba khona ukuxoxisana ngokuthi iIsrael isebenzisa amanzi asuka olwandle ngoba iyanelisa ukuthi Iwasebenze ukuze abe ngamanzi asebenzisekayo akwazi ukuphuzwa ngabantu. Kusho ukuthi lonke lolu lwazi obeluzotholwa iNingizimu Afrika ngeke lusaba khona. Kanti njalo siyazi ukuthi nakwezezimpi iIsraeli ibhekelwe njengezwe elingathi liphakeme, okusho ukuthi neSouth Africa lapho kukhona okade mhlawumbe ingakuthola kulobo budlelwano okungeke kusabuye kutholakala. Manje bazosizakala kanjani ke laba bantu, ngoba siyazi phela ukuthi lapha eNingizimu Afrika kunabantu abala eNingizimu Afrika kodwa abangabokudabuka kwa-Israel, kanjalo nakwa-Israel kunabantu abakhona abangabokudabuka ngapha eNingizimu Afrika. Manje uma ngabe ke bedinga usizo sebezobalekelaphi phela, ngoba kuye ngokwenjwayelo uma ngabe benenkinga bebalekele emahhovisi amanxusa abo? Lokho kusho ukuthi ngempela sokuzoba nenkinga enkulu, njengoba siye sezwa i-board of, I mean, i-Jewish board of, I mean, i-board yamaJuda kahlehle kuba ama-Jews elapha e-South Africa ikhalaza kakhulu. Kanti siyazi ukuthi ezikhathini eziningi ama-Jews akhona kumbe abakwa-Israel abakhona la e-South Africa, osomabhizinisi bebeseka kakhulu uhulumeni, njalo besebenzisana naye kakhulu ezikhathini eziningi, ikakhulu uhulumeni we-ANC. Ukusho khona lokho ukuthi ibhizinisi labantu laba base-Israel, angithi siyazi kakhulu ukuthi labantu ababizwa ngama-Jews bayaziwa ukuthi kwezamabhizinisi bahamba phambili, kanti inani labo likhulu elikhona lapha eSouth Africa, elisho ukuthi mhlawumbe sokungabonakala nalo selithatha umnotho walo liphuma lapha eSouth Africa, ngoba ubudlelwano akusekho nje kuphela ukuthi cha lo linxusa lakhona elase-Israel ekhaya usehambile, kodwa kusho ukuthi ubudlelwano abusekho, nabo kabasakwazi ukuthi baphinde baye kulabo ababamelayo la ekhaya. Njengoba ke iNingizimu Afrika isibeke ithemba layo enkantolo ebhekela amacala enzeke emazweni ahlukene i-ICC, singalindelani Dr. Vusi kule nkantolo ngodaba lwalezi ngxushungxushu ezenzekayo, ngoba phela siyazi ukuthi njengoba naye wadubalula uthi iNingizimu Afrika kungenzeka ibonakale sengathi nepolitiki, njengoba ithi uBenjamin Netanyahu akukhishwa umyalelo wokuthi aboshwe kodwa ayisho kanjalo ngoVladimir Putin. Mhlawumbe enye into futhi nathi singayisho noma omunye umuntu angayisho mayelana nenkantolo le i-ICC ukuthi iwukhiphile umyalelo wokuthi uVladimir Putin akaboshwe, kodwa isathuleka akawukhipha umyalelo wokuthi uBenjamin Netanyahu naye aboshwe. Into esiyaziyo kakhulu ngeyokuthi esikuzwayo nabantu mabexoxa beqathanisa zonke le indaba lezi, bazobheka ukuthi iIsrael okwenza ukuthi namhlanje njengalokho mhlawumbe sithola uZelensky kungekho umuntu oseke waphuma mhlawumbe ethi akaboshwe ngempi etholakala phakathi kweRussia nayo izwe lika Zelensky, ngelokuthi udaba luthi kuke kwaba khona ukuhlasela okwenze iRussia. Kanti ke uma sibheka indaba yaseIsrael, lokho okwenza ukuthi abantu abaningi mhlawumbe baphatheke kabi ukuthi uma ungumongameli wezwe, uma abantu kumbe izigebengu zingabuya zihlasele izwe lakho nabantu bathunjwe njengalokho esikuzwe kwenzakala eIsrael, kambe indlela ongaziphendulela ngayo ingaba ngenjani? Ngoba siyazi ukuthi umlando womongameli nohulumende ukuvikela izizalwane zalelozwe. Kungakho sithi udaba lolu malusiya lapha enkantolo ye-ICC, kambe ikhona na indlela uNetanyahu angazivikela ngayo? Indlela ikhona, mhlawumbe sokungaba ukuthi uye waqinisa isandla ekuzivikeleni kwakhe, kodwa siyazi ukuthi phela aluqala udaba lweHamas, yinto ehlala ikhona, okusho khona ukuthi mhlawumbe umnumzane Netanyahu usengasho phela ukuthi cha, lento eyobugebengu lobu ngoba buhlala bukhona, kufanele ukuthi singabuyekeli bube buhlala buqhubeka, kuthi ngemva kweminyaka sihlasele, kufanele ukuthi sihlasele size siqede ngabo. Kodwa isenzo-ke ese-South Africa ukuthi ibe yiyona ehamba laphaya e-ICC, mhlawumbe sokungabuke ngathi kube khona ihaba, ngoba kusho khona ukuthi iSouth Africa ithathe yazifaka phambili. Kanti ke sike sabona phambilini ukuthi ezindabeni eziningi nalapho kade kudingeka ukuthi ihambe iyovota khona lapha ku-UN, ibe khona lapha ehoxa khona ingahambi iyovota. Kodwa kulesikhathi uma sesibona ihamba phambili kulezi ndaba, kusho khona ukuthi izimisele ukuthi cha, ubudlelwano bayo neIsrael abuphele, njalo ibe yisitha seIsrael. Njengoba phela Dr. Vusi bakhona nje ke nabaningi abantu abayigxekayo i-ICC ngokuthi ayinamsebenzi walutho, ngoba phela kade zaqala iy'nkinga zePalestina kodwa ayikaze nje ithathe inyathelo. Ye, baningi kakhulu abayigxekayo i-ICC njalo bengathandi ngendlela esebenza ngayo, ngoba bebona ingathi isebenza kuphela kwela lapha e-Afrika. Kungakho sithi ngeke sazi ukuthi ingaphuma nasiphi isinqumo, kodwa phela mhlawumbe ke into esingathi siyibheke njalo ke ngeyokuthi indaba yePalestine neyase-Israel ukusukisela ngo-1946 47 kuya ku-48 lapho ilizwe lase-Israel lakhiwa kasha, siyazi ukuthi i-United Nations yangenelela. Kulapho okwasuka khona umthetho wokuthi akusekhozwe elivunyelwayo ukuthi lithumbe elinye izwe ukudluliseka ngempi, ngoba i-Israel ngaleso sikhathi yayihlaseliwe, kanti njalo ihlaseliwe yasuka yayohlasela yathumba umhlaba omningi, kodwa yavuma ukuthi iwudedele ngoba isihlaseli siya nase-Egypt, yavuma ukuthi iwudedele lowo mhlaba iqhubeke nendawo yayo. Okusho khona ukuthi ukusukisela ngesikhathi izwe lase-Israel liqala ukuba khona libe sengcopheni yokuhlala njalo lihlaselwa ukusukisela kuzimpi zama-6 ezamalanga awu-6 abohunke pore nobani bani. Kusho ukuthi uma sibhekile siyazi ukuthi inkinga ye-Israel nePalestine isithinta ezokholo kakhulu phakathi kwamaKristu namaJuda mhlawumbe kumbe namaJuzi namaMoslem, okwenza ukuthi abantu abaningi bazithole bethinteka kulempi, abanye njalo bekhetha ukuthi bahambe nohlangothi oluthile, abasabheki ukuthi ngempela ihistory yalamazwe ePalestine neIsrael isuka kephi, njalo okwenza ukuthi balwe yini, kanti lungalungiswa kanjani lolo daba. Kungakho sithola ukuthi abaningi basuke nje basekele mhlawumbe iIsrael kumbe mhlawumbe iPalestine, kodwa bengasebenzisi ubufakazi obukhona bokuthi owenze okubi sokungubani. Hayi, sibonga kakhulu ke Dokotela uVusimuzi ngesikhathi sakho namhlanje kuseni, sikufisele nje nosuku oluhle. Ngiyayibongela nami nibe nosuku oluhle. Lowo ke mbukeli bekuDokotela uVusimuzi Sibanda we-Africa Diaspora, besixoxa naye nje ngohlelo lweZoom, kanti phela udaba ke besilikankanya yilolo lokuhoxiswa kwenxusa lase-Israel lelizwe, kanti ke nelaleli lizwe e-Israel lihoxisiwe. Sibheke nje futhi ke nobudlelwane balamazwe omabili kanti nenhlalo yabantu nje ke abakulamazwe. Njengamanje ke mbukeli ke sisiquphosa amehlo lapha esimeni sezulu sibone ukuthi engabe amafu nelanga kume kanjani lapha ngaphandle. Umqeqeshi weMamelodi Sundowns Ladies uJerry Shabalala uthi ukuphumelela kweqembu lakhe kuthumela umyalezo wokuthi sekuyisikhathi sokuthi ibhola labesifazane lithuthukiswe eNingizimu Afrika. ISundowns ibiyele kuleli zwe lontambama ngemva kokwethweswa isicoco ngokuba ompetha base-Afrika okwesibili ke eminyakeni emithathu. Nanamhloku icala lokwamkela iindwendwe zehlabathi kwisikolo senqwelomoya OR Tambo beligcwele ngumbono omxesibe kwesi isihlandlo kamaqobokazana eMamelodi Sundowns esamkelwa njengamaqhawe. It's about time. When I look at the journey that we've walked with this team, way back from the Sasol League going out to Hollywood Super Bet League, it's about time that the ladies, they play football professionally, you know. Elona phupha lezintwazana kugonyamela ihlabathi ngokuzuza i-FIFA Club World Cup. I've been preaching about it since I joined Mamelodi Sundowns. When I win CAF and then go to Club World Cup. Batsho ngolukablankethe abalandeli be-Sundowns njengoko bengekudalanga i-Sundowns yamadoda iphumelele i-African Football League. Mr. Motsepe said to us, I'm going to buy this team and I'm going to conquer Africa. It's what he's doing right now. The achievement that we have now, I dedicated to Alex Shakoane. They always call us 57 fans, but we are 57 and happy. I'm excited today. We are not going there to represent only Mamelodi Sundowns. We are there to represent the country. Ithemba lokuba le mpumelelo yabasetyhini be-Sundowns iyakwelela kuBanyana Banyana phambi komjikelo wesithathu wemidlalo yokungenela ii-Olympics zabasetyhini, mdlalo lowo uza kudlalwa ngoFebruwari kulo nyaka uzayo. Watsha pha sithi wuntshu kwi-Sundowns. Iikipha ey'ntathu ezayigqokwa uLionel Messi ngalesi sikhathi ephumelela indebe laphaya e-Argentina eQatar kulindeleke ukuba-ke zibe iyona-ke into ebalulekile abantu abazoyikhumbuza ngaso mhla seyithengiswa. I-Argentina yabetha iFrance 4-2 kwiipenalty ukuze iphumelele indebe yehlabathi emva kokubumbana ngamanqaku 3. Ama-Sharks ayiqale kabi-ke imidlalo yawo ye-United Rugby Championship. Baqale ngokulahlekelwa kane ohambeni lwabo e-Ireland, e-Wales kanye nase-Italy. Base-ke behlulwa iqembu lase-Ireland i-Concord ngempelasonto emdlalweni wabo wasekhaya. Bazobhekana-ke ne-Dragons nase-Newport eThekwini kule mpelasonto futhi nje-ke bakholelwa ekutheni bazowunqoba lo mdlalo. One of those frustrating games. I think we felt really in control the majority of the game. And, you know, we displayed and we kind of executed what we wanted to do. I think it's just finishing those final moments. And, yeah, it was just the story of the game. You know, we took control. You know, whenever we had ball in hand, we looked dangerous. It's just not, you know, finalizing and converting the opportunities we created. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya jikelele, sibonke ukuthi usahlanganyele kanye nathi. Iqembu lezombusazwe iCope likhombe indlela elinye ilungu leqembu uColin Makhubele ebelijutshwe njengosomlomo weqembu emkhandlweni idolobha waseGoli. Lokhu ke mbukeli kwenzeka nje iCope ibisanda kukhomba indlela obeyiphini lomholi weqembu Willie Madisha, kanti futhi phela kusanda kwesula ke obekhulumela leli qembu kuzwelonke uDennis Blom. Ukuqonda ke kabanzi sixhumana nomholi waleli qembu uMusiwa Lekota. Mnumzana uLekota, sikubingelele sikwamukele lapha ekhaya jikelele, sibonga kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje ekuseni. Yebo, sawubona mama. Yebo. Mhlonishwa, ake siqale nje mhlawumbe ngokuxoshwa kwamanye amalungu eqembu lakho nanokuthi amanye asulile ezikhundleni. Engabe khona yini inkinga ngaphakathi eqenjini? Cha, ayikho ingxaki eku-organization. Abantu laba abachithwa, abantu ababeka umthetho we-constitution ye-Congress of the People. Manje i-organization yethu ine-constitution. Uma umuntu engalandeli umthetho sisekelo, well, iyasho i-constitution ukuthi kuzenziwani ngayo. So ayikho enye into engalena ukuthi kwenzeke ku-organization lethu ukuthi kwenzeke ukuthi abanye abantu bangalandeli umthetho okanye bayeqa umthetho, and then i-organization iphoqelekele ukuthi ithathe amanyathelo. Mhlonishwa, mhlawumbe ungasabela yini ulwazi nje mhlawumbe njengoba usho na ukuthi ke abantu laba bephule umthetho sisekelo weqembu, ukuthi mhlawumbe nje masingabheka nje uColin Makhubele yena mhlawumbe imuphi umthetho uma ngabe uyakwazi ukuthi usisherele umthetho weqembu awephulile? Uma Makhubela ujoyine i-Congress of the People eGauteng, i-province yethu yaseGauteng. Manje ma kunjalo, umthetho we-Congress of the People uyasho ukuthi no, uma umuntu engaphuma okanye ajoyine enye organization, kusho ukuthi i-membership yakhe izawuphelela lapho, ukuthi yena ngokwakhe usesikhiphile, usifake kwenye organization. Uma Makhubela-ke uye wabonisa ukuthi yena useyililunga le-SARA, i-organization le ebekuthiwa kukhulunywa kukhulunywa ukuthi mhlawumbe simise i-organization enjalo, bathole sebethathe indawo and esibheke ku-organization le nakuma-structure wayo. Cha, ukuthi usikhiphile naku-organization, samkhomba-ke kumthetho sisekelo. Ayikho enye into engalena kwalokho. Manje nje unjani umuzwa, mnumzane Likota, mangingabuza nje, mhlawumbe ke isenjani i-relationship, ubudlelwane phakathi ke kwenu njengeqembu kanye naye, njengoba senimkhomba nje indlela? Ngabe mhlawumbe nihlukane kukahle, yonke into i-civil, noma mhlawumbe cha, hayi, ibambene ngezihluthu? No, simtshenile phela, i-Congress National Committee imtshenile ukuthi no, ngokuthi uzibize ngelunga lenye organization okanye ujoyine enye organization ungazange ube nemvume ye-organization ukuthi ungenza leyo nto, kusho ukuthi ususikhiphile wena ngokwakho ku-organization, because awukwazi ukuthi uma ulilunga le-Congress of the People uphinde ube ilunga lenye i-organization. Samkhomba umthetho sisekelo we-constitution. Manje sike ahlukana kahle impela nje, azange sixabane ngani la. Sike sabona ke esithangamini sabe indaba seqembu lakho, nina njengamalungu eqembu iCope nibambana ngezihluthu. Lokho ke, mnumzane, usho ukuthi umhlonishwa namanje usangama ekutheni cha, akunayinkinga eqenjini? Asinangxaki thina ku-organization, i-organization isaqhubeka njengoba injalo. Obekudala ukuthi kubanjwana ngezihluthu pho, isiphi isizathu ebesikhona mhlawumpeni, noma mhlawumbe senixazululile? Hayi mama, uma ngitshela kahle ukuthi uma wena ulilunga ubusuhamba uyojoyina enye i-organization, umthetho sisekelo wethu awuyivumeli into enjengaleyo. Manje mase kutshela ukuthi manje wenza iphutha elikhulu ngoba usujoyine enye i-organization, akubambana kwehluthu lapho. Indaba nje kucacisa ukuthi nomthetho wethu we-organization yethu, i-section ikhona engayivumeli lento leyo. Yebo, mnumzane uLikota. No, bese ngikhuluma ngodaba lwe-press conference. Bese ngikhuluma ngodaba lwe-press conference lapho enibonakale khona nibambana ngezandla. Kuyiphi conference? Hayi ke, mhlawumbe mnumzane uLikota, asedlule ke kulokho. Ngiyazi ukuthi ke nake nike nabiza imbizo njengamaqembu amancane futhi ke aphikisayo ukuthi ke kufanele kusetshenziswane emva kokhetho likazwelonke. Engabe nibona ukuthi akhona yini amathuba oqinisekisa ukuthi ke nithola amavotu angaphezulu kwalawo amaqembu athathwa noma abukwa njengamakhulu azowathola? Into ebesizama engazange ifezeke yokuthi sihlangane namanye ama-political parties, simise into esithi izoba i-alliance. Manje amanye amaqembu njengoba onantika AIC le yakanantika yaka-Comrade uGodi, bahamba ethujana nathi, babuye bahoxa ukuthi hayi cha, isekungathi lento izobahlula, bahamba. Nathi sihambile, sahamba, mase sibona umama lona esenza lento esethe yena useyilibe yaleyo nto leyo ebesingekayifezi naye. Sathi cha mama, manje usuyenze enye into esingayazi ke manje, lento lena akukavunyelwana ngayo, bekushaka kuxoxisana, manje wena usuhambe phambili kakhulu. Manje so azange sigcine singamalunga thina e-SARA, azange sibe amalunga hayi, ngoba ayizange ibe ngokuya ngokwethu, ayizange ibe Mhlanishwa, engabe mhlawumbe ke yini kufanele ukuthi iCOPE ithenjwe njengeqembu njengoba sesibheke nje okhethweni likazwelonke? No, i-Congress of the People phela ivele i-organization ebhalisiwe ka-IEC, angithi? Yes. Nalama comrades naqenjana amanye besikhuluma nawo besithatha ukuthi lawa amalunga abhalisiwe nawo ku-IEC. Sizama ke ukuthi sihlanganeni ekubeni omunye nomunye simele eyedwa sibe into yinye. Sihlulekile ke kulezami zethu lezo. So i-Congress of the People izoqhubeka njengoba yayivele imele i-organization. Umbukelo sekhaya ke mnumzana uLigota, mhlawumbe olalele njengamanje, ungathi kuye ungamnxenxa kanjani ukuthi mhlawumbe avotele iCOPE? Ungabe yini ongathi yimigomo yenu noma izinto ninethembisa ukuthi nizozenza mangabe ningangena emandleni? No, i-organization yona izoqhubeka njengoba yayivele iqhubeka. So batena abantu, uya eLimpopo sinama structure wethu lapho, uya eGauteng sinama structures wethu lapho, eWestern Cape, KZN nakuphina Eastern Cape kanjalo. Izolo nje benginama-comrade wethu eWestern Cape. So uma sifika i-province ne-province khuluma nama-comrade wethu siwacacisele ukuthi i-Congress of the People indlela yayo iseseyile njengoba niyazi, ayikho enye into entsha. Hayi, siyabonga kakhulu ke mhlonishwa uLigota ngesikhathi sakho namhlanje ekuseni. Sikufisele nje nosuku oluhle. Ngiyabonga mama. Lowo ke mbukeli ebesixoxa naye uMosiuoa Lekota nongumholi weqembu iCongress of the People, ebesixoxisana naye ke mayelana ke nembiko yokuthi kunamalungu axoshiwe, futhi siyazi ukuthi khona nalawo ke ayisula ezikhundleni. Besinkankanya nje lelo daba lokuthi mhlawumbe ngabe ikhona ningxushunxusha ikhona ngaphakathi eqenjini, kodwa cha, hayi, umile lokuthi ayikho inkinga. Abantu laba abakhonjwe indlela bangabantu abakhonjwe indlela ngesizathu sokuthi bephule umthetho sisekelo weqembu iCongress of the People. Njengamanje ke mbukela sithi nje ke qunga sayidolo sobuye emva komzuzwana. Enkosi ngokuhlala nathi usabukele ekhaya jikelele. Umbutho i-Action SA ubhengeze owayesakuba ngusihlalo wenkongolo yenkokheli zomthonyama eLimpopo uNkosi Phahla njengomgqatswa kwisikhundla senkulu baphathiswa kwiphondo laseLimpopo. Phansi kwesikhokelo sakhe uPhahla uthi uza kuphucula umgangatho wezemfundo, andise izithuba zengqesho, uqoqosho, umbane kunye namanzi. The first one is water provision crisis in the province. We have observed a systematic collapse of services around the province. What the ANC government has set as service delivery priorities are in fact used as conduits to siphon service delivery money through them. Sekhukhune region has the 4 biggest dams in the entire Limpopo province, but the household in that region never had running water since the dawn of democracy, while unspent 170 million earmarked for water provision in that municipality was returned to the treasury during this current financial year. Kanti mbukeli, ngaphambi kokuba ke niphume niye kwindawo ngendawo kumakhaya ngamakhaya, qinisekani into yokubana niyaxhobiseka ngesimo sezulu. Ndingatsho mbukeli ndithi ziyaxhalabisa kakhulu isilumkiso ezithe zabe kanti ziyakhutshwa ngu-South African Weather Services. Sibonile mbukeli into yokubana kwiindawo eziphakamileyo zindudumo ezimandla ezilindelekileyo. Qiniseka ke mbukeli into yokubana uphephile apho ukhoyo. Nalo uqikelelo lwemozulu.